Uyisona ukujola ngemali. Why usho njalo? Ngoba imali kayingena emjolweni. Gentlemen, it is time to become stingy men. Okay. A stingy man is a smart brother. Akekho manje uthapha intombi yakhe ngenkani imali. Shut up you. Shut up. Ngicasuma ngizwa ngithi intombazane yaphiwa imali noma yenzelwe izinto. Ngisengikhuluma nalabo abayithandayo intombi zabo. Hayi ngeke lo mngcwele bakho sebukhweshina thina. Ngeke. Ngazofa ugqoka amaphini ifambi yopheka ojeleni ngastad. Abanye abayithanda intombi abazi ukuthi yanakekela bazokwenza lokho khulema uthi wena kuyakuhlula. There is nothing you can do to keep someone who have no plans of staying with you. Now a natural bond. Lo muntu ngeke uzumshintsha ngisho ngamnika amabhillion. Abukeli bethu bawathumelile kama video abo bephawula ngalolu daba. Uma ukhuluma ungathi mawukhuluma uyinsizwa kanye moyindoda ukhulumela abantu besifazane ngoba ukazi ube ngumuntu wesifazane. Ukazi uchama uhleli phansi. Futhi ubazi mama beya ngama period bazwani. Izinto enizenza lapho thina asizazi lana. Yabo thina lento le yokuthi sithi sifuna abafana banemali wara ashe mthina sifundiswa yilabantu ntombazana basemadolobheni.